Hayi, kusho ukuthi nidla induku embi madoda. Ungalahleka isikhathi eside kangaka ngikufuna ukhona la. Angazi, ngiyaxolisa. Niyaphila kodwa bhuti? Hayi, siyaphila mfowethu, kungathini. Mfowethu, siyathola indaba la zokuthi isimo sempilo yakho isengozini, angathi abomthetho bakufuna uphansi. Kwenzakalani? Mhlambe ungasindlalela, ungasibekela. Anginenkinga nje mfowethu, General Mkhwanazi angazi, mhlambe khona into engayenza kuyena, kodwa ke angiyazi. Uma nje ngingakuqalela udaba, ngolwesibili ngifolelwe uchairman weprovince eKZN kaSantaco, uBoy, beko 10:15, athi ugeneral uyangicela lapha e-Servamus building ekomkhulu lamaphoyisa e-KZN. Kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje, bese ngivele ngigqoka, bese ethi unkosikazi, "Hayi, ungayi noma ngikuphelezele." Ngithi mina, "Hayi, ngifuna ukoza ufunani." Hayi, ngigqoke, phume, ngihambe ngiye khona. Uma ngingena nje ezansi kwi-security, ongifike ngo-11:45, ngoba ubethe ngo-12. Ebusuku? 11:45, bese ngimi ekuseni, emini. Okay. Yeah. Uma ngingena khona, ngithe nje ngingena eminyango, kufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya. Ayi, kusho ukuthi limhlwithe leli elinye iphoyisa, lithi, "Ukuphi wena?" Ngithi, "Hayi, ukhuluma nobani kanjalo?" Lithi, "Ngibuza ukuthi ukuphi." Ngithi, "Hayi, ngila emaphoyiseni eServamus." Bese ethi, "Emaphoyiseni wenzani?" Ngithi, "Hayi, ngibize uGeneral Mkhwanazi." Athi, "Ukuyiphi ifloor?" Ngithi, "Angikakafiki kwi-floor, ngimile la, ngilindele umuntu ozongilanda angise kuyena uGeneral Mkhwanazi." Athi, "Siyeza, siyeza lapho. Uhamba nawo lama security akho?" Ngithi, "Yebo, ngihamba nawo ama security ami." Athi, "Okay, siyeza manje kuwena." Angazi konakeliphi. Ngithi ngingena ngaphakathi, bese ngibona uBoy, isihlalo wethu weprovince kaSantaco, bese siyama, bese kufika ubrigadier uMhlongo wesifazane, athi, "Hawu, ngikufunile izolo." Bese ngithi, "Hayi, izolo bengisemithingini, ngiyibonile ifoni ebino 325, ngathi ngibuyela kuyona, kwakuthi akwaziyo ukuthi ubani bengifonelile." Hayi, bese nginyuka, siseke ku-General Mkhwanazi, kuqhamuke usihlalo wase-Delphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe. Bese ngimbuza usihlalo, ngikwenze njani? Athi akazi naye. Hayi, uma ngabe sikhuphuka, sifike singene e-ofisi, sihlale phansi, kukhona amaphoyisa ase-Dolphin Coast.